paint uyayinuka isingaphansi asibona isingaphansi sakho abakuhlala khona isinene ayinuka ayikhothe wena uyangidelela yasi uyangidelela ngempela uyangidelela lokuthi hey uyangidelela nangomuntu yima bafo yima mfowethu ngilalela lento ayishoyo mina ngilalela lento ayishoyo cha yima asilungise kahle lento mfowethu hawu uzongibonisa nabantu andikubonisi nabantu yini pho lo ayishoyo uyandenza wena ima uyandenza nalisa ndiyonela yazi mina ngamane lento wawuyenzile pha security ndingamandla idle nalo bhuti omi apha ecasi kwakho ndingamdla kwayikona fresh ngendle ndilambile amadoda akho vele hayi amadoda akho sengibonile ingakho ungilethele ndingamdla fresh odlala nabo oba wena ubuye wenze njani wena andithi wakwazi ulidle le security lalela ke ima bhuti ima lalela umajo mina ngakugcwalisela ngikukhombisa mina ke ukhombise wena bhuti bani kwayinawe ndidlisa kwayena ume apha gcwalisele ngoba wena uyageja awukwazi nansi awukwazi awuperformi ayikho into yenzayo awuperformi ibingelele mbukelo wevumani film lokho mavumani nale kwamhlaba elingana awusona madoda le phansi emanguzi kuthiwa kubalombi wegcini kodwa yasikho lapho silala sikhona siswami uyaphila ngiyaphila bhuti njani siyaphila siswami nje ungake nje usilandise ukuthi why ufike la kwivumani film namhlanje yini eyenza ukuthi usivakashele angiqale ngokuthi ndinazisa ukuthi mina ndingibani wakabani ngikhanyiswa kaDlamini mina niphuma le matatele sigodini saseMaluti into endenze ndabhala kaVuma ndinengxaki lapha ekhaya lami singamantombazana nje sesisele bese nginomyeni umyeni wami angeke ngize ngichaze kakhulu ngaye cause angeke understand ukuthi kwenzakalani ngempilo yakhe bhayile for ukuthi ngicela uncedo ngaye akekho right umyeni wami akahlangana nento eyipaint but mhlawumbe ungazi noma uzongizwa ukuthi ngichaza kanjani akahlangana nento ethiwa yipaint kanjani awugqoka ipaint wena ngiyagqoka mina ipaint but ipaint nje ngiyagqoka impela ngoba nengani sekhaya sekumele kufihlwe kwamapaint ekhaya egcekeni umyeni wami I think ukuthi mhlambe waganga lawaganga khona egangeni kwakhe ukusola kwami mase bamosha kodwa into enepaint akayifuni ubhuti egcekeni so nje uma ukuthi uyabona umuntu mhlambe uma ukuthi uyageza egezeni kwakho kumele wenze sure ukuthi uyabhinca noma uliqokele so usekamereni ipaint ngoba uyalithatha aqala linuke and then alcoat ngengazi ukuthi isifo esinjani leso because I don't recommend ukuthi khona isifo esinjani emhlabeni akekho nje normal seriously so ndachaza ke nasekhaya ke kwathiwa ekhaya ayingeke khawuhambe uyomcheck ukuthi unjani ngoba egangeni kwakhe ngoba ugangile hamba elana nabafazi babantu ndimkhuza ndithi usuyenza lento igqibini emenzela lento ayemenza yena ke so yena andizibona ukuthi uyazibona ukuthi unengxaka kanangxaki yena xekesho but then thina siyambona ukuthi umuntu unenkinga especially into eyi-underwear booty like ne-bodies i-bodies ayifaka esikhindini uyombona elibele egcaluza egcekeni ku-10 lo muntu eyenza lento akayenzayo uze nawe ngoba phela mina niphathe kabuhlungu ngoba ngomyeni wami and kunabantwana amantombazane egcekeni yabo uma befikile bezovakasha abantwana bayoyika ngoba wakhuluma igama ethi paint uyokulandela aze alifuni imane elo paint kumele umniki manje nawe awukhona ukukhuluma ukuthi ipaint noma mhlambe mina bhuti mina angazi noma mhlambe elama ngalizwa yini mina ngingalisho nje ipaint hayi akanangxaki kwelami kodwa umuntu wakhuluma ethi ipaint uzomlandela noma abe owesifazane nowesilisa owesifazane kodwa owesifazane uzofika nje uyamlandela enze sure ukuthi uzoyikhiphe lo paint okhuluma ngayo ukuthi iphi manje le inkinga yini usebenzisa lamapaint asuke esegqokiwe akanandaba nepaint eliclean yabo leli ligqokiwe alinuka alikhothe ndize ngithi ngeke ku10 buhlungu nyani shame ngoba akubhlungu nyani sinesikhathi singakanani lento yenzeka yo seyinesikhathi hayi seyinesikhathi because ever since ndangakazi ukumzala umntwana so mhlawumbe ngithi mina ngicabanga ukuthi mhlawumbe ingoba bengazali kanti wahamba waganga mesebuya ke ngokusebuya seke nje kodwa uyaba normal hayi kodwa waphathele paint yo manje sisilento iqale kanjani iqale nini lento
Yo but lento inesikhathi nje ngempela Iyaqala kanjani? iyaqala ngokuthi lo muntu kwakhona iday la wahamba khona ningamazi thiwa uyephi ke ngoku wabuya ekseni mebuya futhi ekseni ngafuni ke futhi ukubuzwa kubaba kwami ke hawu wabuya wayewalala kwamnandi wahamba kwaphela iveki emsebenzini ebuya hayibo lo muntu xa ndithi hayibo udilana le penti ever since ebuye apha kade khona ndingamazi ubeleliphi kodwa engalalanga ekhaya xa ndimbuza uLibetha imfazi I understand umfazi ndimamela kaloku ngoba ndiyinkosikazi kumele ndithule ndimamele hayi ke kwahamba waye emsebenzini discover ukuthi emsebenzini ndifowunelwa manager yakhona ubhuti ungene emashoda ngazi noma amalocker noma itoilet noma intoni wathola intombazana intombazana ixibele into ethiwa ipenti noma iyachange noma sakhumbula noma kwasetoilet noma kwakuphi ngoba bafona sebethi umyeni wakho bekefuna ukudlengula umuntu ntontoni sendiye police station xa ndifike police station ndithi akekho njalo lo muntu akekho right akekho noma ngichaza istory xa kuba ukuthi iboss yakhona ayifuni ukuva manje etoilet wangena wenzani wafuna le penti wafuna ipenti wayifuna ipenti shuthi wayihlumula ipenti intombazaneni waphuma wahamba wanganandaba nentombazana nesho manje leli penti wabuya nalo kwakhe ufika nalo mina ngikhumbula ngilibona kodwa shuthi lasala eoffice ngoba eoffice banikhombisa kwathiwa nali ipenti ngiyabuza ukuthi lenzeni kwathiwa ulinukile walikhotha ndithi mina ngoba ngichaza ngithi akekho right akekho normal la muntu athi ngichaza nje neboss yakhona esecaphukile ngathi intombazana izoleya ama charges bambopha ke so ndiyacela mina lo muntu wahamba lo muntu manje kuza kanjani uthi aphume bamkhiphile wakhishwa ngebail because umqondo uright ngoba phela bamcheck yonke into ukuthi hayibo emqondweni uright uyaphila saka la muntu uright hayi ukuthi umuntu ogula akaguli uright but xelela paint uyayinuka isingaphansi asibona isingaphansi sakho abakuhlala khona isinene ayinuka ayikhothe manje sisi enkantolo kwathiwani kwabonakala ukuthi awunenkinga noma mhlambe nje kwaba imali emkhiphayo ebhuti waphuma ngesimo sokuthi ubambhela bakokwabo kodwa bese bebona nabe enkantolo ukuthi akekho right wasukuma umyeni wami kwakhulunywa icala uyambona ukuthi uright nomuntu normal wathi mesukuma ijudge yakhona magistrate sakhona into esifazane wasuka la wayekhona wagijima wa overflow lanto esho ukumqeda umkhumulo ufuna ipenti yini wayeseyifakile inkulumo ekhuluma ngale ipenti kwakhulunywa ngepenti yila aqala khona ukuhlanyanga ngaza ngathi mina angithi ngoba kade ngichaza kwayesemsebenzini ephela umsebenzi ukuthi wakhuluma inkulumo ethi paint uza kuwena ngqo wathi bekhuluma ipaint waphakama umyeni watshona khona ngqo ngachaza bamkhipha ke kanjalo ukuthi azathole ukuthi icala ngoba lithethwanga alikazi nje lithetha icala lakhe ngoba wathi hayi lo muntu akekho right that uright cha ungayithethi inkulumo ethi paint njengoba wena uthe paint uze kuwena ngithi uyabonga senkantolo bamkhipha kanjalo ke South Africa komele sisanazi sisi before eze lo muntu manje uyinkinga phela naye uyabona lo manje amaphoyisa kwenzeka kanjani uyena owaze wamiyeka sethola ipenti noma mhlawumbe amaphoyisa lamona amaphoyisa ambamba amvimba ambamba phela ethi uyamkhumula umuntu ambamba kamaphoyisa like record ngasukuma ke mina sengiyochaza ukuthi na miyekeni lo muntu akekho right nanku umuntu obe wrong uthetha le ngepenti ngoba ngichazile istory ukuthi akayifuni into enepenti kodwa futhi ngeke bakhulume phela ukuthi ngoba phela usenkantolo senkantolo kalungeke kaloku umuntu omchazela umsebenzi wakhe ukuthi isebenza kanjani kodwa nje bhuti anifuna uxoka la muntu akavani nepenti South Africa yonke ake simvumele ubhuti ethi ukusondela madoda enye into ekuyenzeke yabopha ekhaya sine TV A1 TV zakudala ngoba sasithatha gogwami afikelwa nguzinhle umngani wami uyamazi uzinhle noma ingqondo isabalekile wafika uzinhle engivakashela umngani wami uyabona ama-alvet la koDove na nje ezi-alvet ezenziwayo umuntu xa egcoba umbona i-skin care
wathi kuyiphakaza ubhuti TV Awu. ufuna ungena ngaphakathi ufuna lento ekuthiwa ile ipaint wathi uzinhle kwenza kanjani ngathi yechomi uzon-understanda ngoba ndiphila impilo enje la endlini kumele azamsuka kumele bamkhiyele bamhlalise ekamereni yafa i-TV angikwazi kaloku ukuthi ngambukisa i-TV akwazi ukuthi asinama TV thina ekhaya asinawo ama-TV thina ekhaya asikwazi phela usingakubusa i-TV ufuna ipaint asikwazi Yindaba namphoca ifoni yakhe uPopo. samnikeza ifoni lencane uBobop ngoba uzothi mebuka la ebuka ama-Elvet uzobulela kwalo phone eyesibini ifoni yakhe akho into ethi ayisuka futhi okokuqala mina ngoba ngize la kulomuzi mina ngithi ngizovusa umuzi make mind you bhuti lalela yabona mina ndiyabekezela anokwazi ukuthi ngishade umyeni like ozohleze nukamapenti uyandiva ukuthi ngithini mina ndiyangena esikhathini samantombazane ndiyangena each and every month wena thena ungazibuza ukuthi ingxakiphi noma awuya into ongayazi ingxaki mhlawumbe kuwe inoba awuyiwenzi kahle lento mhlawumbe uyageja ubethe eceleni nje uma uthi uyofuna umntwana apho uyofuna khona hayi mina into engizoyenza iyodwa mina into engizoyenza ngizokulamanisa ngithola umunye inkosikazi wesibili mhlawumbe uzongitholela ingane mina iyodwa nje into engizoyenza kuwena one thing into engizoyenza ngizokulamanisa mina ngithola umunye inkosikazi umuntu ozongitholela ingane ozohlala phi asiqale ozohlala phi ngikuhlalele ekhaya 3 years uzohlala phi lo nkosikazi uzomfumana ahambe uzohlala phi wena kuthena ungazami ngoba inoba ngogejayo awuyibethi kahle into eshinga yakhona wena ubethe eceleni phayana uzokwenza kahle uzokwenza kahle kuyena loyo uyangichazela noma ukuze uyeke lento ukuze uyeke indaba yephenti ukuze uyeke indaba yephenti uzongilamanisa Abantu yini ongayithandi yenzakala yena. Hayi into engayithandi lo. Angiyena lo mina. Yabona nje mina. Ungathi lo. Sengiyazi into ngabe uyayisho khanyiswa ngathi lo. Makubuka i-TV babangiyela ekamereni. Bethatha ukilo bese sebejwayele nje lomkhuba wabo ukuthi njalo makubuka ingoba ama-TV ayafa yebhuti ama-TV ayafa mebukile i-TV yena wabona ipaint ucabanga ukungena ngicika lento yakazi yangicika lento bazi mangibuka ngisho ifoni yami yabo ezinye zezinto engayifuni lezo yazi ngiyamdabukela mina bengithi ngizobala enyamalale i-weekend yonke engabuyi la ekhaya ngiyothola pha ngaphandle ngiyozama ngaphandle ukuzwa wasukunyamalala uhambe ngisuke ngifuna ukuyozwa lento emnandi leya yena akayinukayo ngizwa ngisuke ngifuna ukuyozwa lento yena akayifuna ukuyinuka mina ndiyoyiva ngaphandle ini yona ndiyoyiva ngaphandle ikona lokho yebo thola ukuthi ngizomithela enye indoda thola ukuthi awuyangidelela awuyangiboni lo yazi uyangidelela wena uyangidelela yazi awuyangidelela ngempela uyangidelela lokuthi hey uyangidelela nangomuntu yima bafo yima mfowethu ngilalela lento ayishoyo mina ngilalela lento ayishoyo cha yima asilungise kahle lento mfowethu wena ukwazi ukuba indoda enough kanjani awukwazi ukuba indoda enough le andithi thuzo ngithola umunye umuntu mina that's why ndinyamalala mina ndiyofumana pha ngaphandle ndiyochola pha ngaphandle komunye umuntu wena into engizowenza yona ndilamanisa nangxaki mina ndibe ndiphuma ndiyoyifumana ngaphandle hayi akwazi no problem usakunika kodwa no uyayimela aqala inuke ezipenti zabantu ayenza perform sengisho ukuthi ekamereni nakuwena uqala awusayabanda hayi seyirong kodwa ever since yonke ehleze efuna ukuyenza-ke yonke ehleze efuna ukuyenza lento alilethele yona lo uzobukisa andibukisi ngawe mna angithoni uzoletha umunye umpazi angizoletha umunye umpazi wena yongibonisa nabantu lento ezoyisele la nanankinga nawe mina ngifuna ukuthi uthole usizo njengoba ngidla ngizothola usizo mina nanga umuntu onenkinga uye ema-grooving uyahamba u-3 days ubuye masekuthanda yena ngihlale mina ngikhiyele ekamereni ngilapha awucanga useyoqondisa kusecurity iswala nomfazi wami angikwazi ukwenza lokho ngithi muza futhi uyamuzwa awazi nokuzithoba phela ngimbambanga nginkani uhlanya nje unje awuzibuzi ngani ukuthi buka namehla njani ngicela nibuka namehla akhe jongana amehla akhe angifihlela yena lo wagcina usuyivezile unuka amapenti abantu lento ikwenze unuka amapenti abantu yawakhoza akayiboni ingxaki futhi yena lapha uyakwazi lokho ukubona akayiboni inkinga ngithi akayiboni inkinga ukubona yona lokho akayiboni inkinga uzozavuka amandla ngifuna ukuphikisana nawe manje
imasisi yonke lento mfethu manje wena usafisa ukuhlala naye mhlawumbe nikhanda umuzi noma mhlawumbe usufuna Muzwa mona. Yebhuti mina anginankinga nokuhlala naye inkinga manje shuthi semele ngiyithi mangihleli na ngiyazi ukuthi ngiyothola ngaphandle shuthi sihlalisene ngilambile hleli nomuntu lambile Hayi ngisazodila nalomuntu lo. Hayi. Awukhuluma wazukhuluma nami kanje. Hawu uzongibonisa nabantu. Andikubonisi nabantu. Yini polo isho? Uyandenza wena. Uyandenza wena. Ima uyandenza wena nalisa. Dionela. Yazi mina ngamane lento owuyenzile pha security. Dingamandla idle nalo bhuti omi apha ecasi kwapho. Dingamdla kwayona fresh ngendle ngilambile. Amadoda akho vele. Hayi amadoda akho sengibonile. Ingakho ngilethele. Dingamdla fresh. Oba wena ubuye wenze njani wena? Andithi wakwazi ulidle le security. Asubani uvela nolaka aphambane. Nandi mamela indaba yokuthi uhlezi umnukisa ipenti. Ufuna ipenti zabangani bami? Yonke into wena iyahla ipenti iyathini? Uzoyizwa. Uxolo. Shuthi sorry. Yazi shuthi sorry. Angizodida ngisazobona. Azohamba labantu. Yazi lo muntu umnika noma 2 round alale khona. Lo unibuza nabantu lo. Lo. Angikwazi ukuthi ndiya yabo sihambe siye. Yini osukubuyisa ngabantu? Yebhuti xa ndiye mall naye sekumele nenze short ndilusa imfuyo. Amantombazana wasemall khona labo sisilabo bangaqoki abahlezi mhlawumbe begqoka amabhluka abhegi aveza amaphenti. Akalidonsi uvela ye kumuntu athi mfethi iphenti lakho. Intoni lonto? Unormal lo muntu. Yazi nginamahloni ngaye. Senginamahloni ukuthi mina ngihambe shothi ndilusa injaya ngokumna. Ezohamba ikhonkothe lapha. Kuwe awukwazi wena ukuthi ungaye mall ube free. Hayi cha usangihlonipha ungiboni. Akakwazi ukuthi angaye mall abe free. Ngazangazi ukuthi yini manje. Labantu labo balethele nje uzobukisa nje. Angibukisi kodwa ke mina ngizama ukuthi ngisize wena yini ongisiza ngayo ngibonisa nabantu. Ngikubonisa nabapha abantu angithi manje namanje yephenti uyayiphika uthi awuyazi. Ngiyazela. Uzothola lapho uncedo. Uzothola kanjani uncedo ke? Cause kwayimina isidima sami mina sesehleli. Ngiyazi lento eshiwo. Yabona kwabo Anginabo ufazi baleyo nto. la ngihlala khona naye endaweni isidima esami asisekho. Nqoma nikhona into ekhona konke. Yindaba ifone yakho siyithathe. Yindaba ifone yakho siyithathe. Thena ungaphathi ifone. Awucabanga ukuthi lo muntu udinga isimise enkonzweni yothandazela mfethu. Awu mina mengike ngakhuluma lokho bhuda ngifunda uqama mina mengike ngakhuluma lokho. Ulwa nami uyalwa. Ubumbona nje hlezi. Unomoya evela ivuke. Indoda yami. Uvela avuke umoya ongazi ukuthi uqhamuka phi lo moya. Hlangana nendaba zamasonto. Ubheka lesikhathi sesonto. Ngozothola lapho usizo bhuda. Mase ufuna ukuqhubeka ushade nami. Umfundisi labenjola nabo. Oh wena umntwana uzomthola lapha. Umntwana ngazi mina ngizomthola somenza kanjani. Uzomenza ba? Yeah, nalo ngizomenza naye. Umntwana. Nalo ngizomenza naye. Ozazi ukuthi ufethayo. Thothi awena unganabantwana. Yazi bhuti into engihalayo ukuthi ndibuye nomntwana ndimithi. Ana stress baba, anginankinga nanake. Ye baby, ana problem. Mbeka apha. Ndim kodwa indlunkulu kumele ihlezi uyazi lonto. Yeah, ndim oyebetha umthetho. Ungcono masivumelana ukuthi Andivumelani ukuthi ngithola omunye. Uyanixelela kaloku awungicela uyanixelela. Uyanixelela ebhuti uyanixelela kanixeli lo muntu. Mhlambe siswami yonke lento lemiyenzeka wena ikaffecta kanjani mhlambe ekhaya uke baba reportela usibhekane nenkinga nje bayazi emphakathini bona bayazi usibhekane nenkinga nje. Sebeyam understand yabona ekhaya hlezi imkhulekelo sisibami kuba ngisho step hlezi imkhulekelo ethi nje uyamcelela ukuthi kube manje into enkinga yambhuti wami ukuthi into ayifunayo ingane manje engilwa kakhulu nayo yile epaint aqala lapheke yena abe right ngoba ibhodi zabantu ngizame zonke inhlobo zezimbiza ngenza yonke into. Wena ubona ukuthi kumele ubuyele lapha uyoxolisa. Awubona ukuthi kumele ubuyele lapha kule mfazi wasehostela uyoxolisa. Uyayifanela nje uthola ingane. Manje mase ngidla umdolofia ngiyangaphandle ngisune inkinga futhi wena nalokho ukuthi mina ngithola ingane. Kubhlungu kumina ukuthi ngikhiphe imali. Umdolofia lo owudlile baby enana elove. Lo mdolofia owudlile awubona ukuthi kumoshile. Wena uzibona uright wena unormal. Cha uzibona usho usengavele ngibhalele kovuma noma ngoba uzibona uright wena. Yini ngibona nginenkinga. Anginankinga. Uright wena. Anginankinga. Hey bafo mina ngibona usudinga usizo kakhulu mfethu wena ubona kanjani?
Hayi mina ngi-right. No-2 nomuntu wakho Mina ngi-right nje. Lo hlezi angikho right. Uyazi ni umuntu right yena. Uyazi umuntu right. Ngoba nisi right ngabe ingane ngiyayithola. Ngabe angazi ngingiyeka nginanga. Uyabona ukuthi kuthiwa geji. Uyabona ngoba ngimthanda. kodwa uyaneliseka wena kuyena lapho. Hayi suka wena kusekho into. Ngidlala. Sekudlala abafana lo weekend. Angisale indaba nje. Lalela-ke ima bhuti ima. Lalela umaje mina ngakugcwalisela ngikukhombisa. Mina-ke. Ukhombise Wena bhuti bani kwayinawe. Ndidlisa kwayena ume apha. Gcwalisele ngoba wena uyageja awukwazi. Nansi awukwazi. Awuperformi. Ayikho into yenzayo. Awuperformi. Phumela-ke nami that's why mina ndiyifumana ngaphandle. Kungoku ngathi xa ngiqaba ndihamba nale security. Ndidlise kwalona. Ndiliphe. Wena wanafa khona wena. Ke uyageja ingxaki yakho uyageja. Lamanisa kodwa uzogeja nakhona abaleke ukuthi landa omnye. Uyageja wena. Ndizomela animele madoda mina. Ufuna ukumkhombisa ukuthi khona. Nansi iyakuyuza ukwazi ukuyisebenzisa. You can't. Baba, ndiyakuthanda impela kodwa ukwazi. sasithathe mina ngibona ukuthi mfethu ngicela lo muntu lo umthathe Udinga usizo lo muntu qha yena akaziboni. ngothi nenkonzweni bakhona umuntu nidinga usizo nobabili yabo lana Kanjani? mesivasha Mina futhi inkonzo ndiyaya kuyona. Uyamva? Mina inkonzweni ngiyaya mina. But then I do pray. mhlawumbe khona kuwena Hayi angazi. Ulidimoni kwayena ehamba lo muntu. Ayekho right. Buka amehla kanjani? Demon la. singahamba ke Ayekho right lo muntu. yaba fo yenzela yazenzelana Idimoni lizokuzayela ingane idimoni. Lizokuzayela ingane idimoni. Uphambe yena wena. Idimoni lizokuzayela ingane. Ebhuti sorry. Yena na unizalise uzozonizalisa. Umyekelo uzonizalisa uzonikhwela unizalisa umshelo. Ungiphatha kabi nje namuhla into bhendile. Uyindoda. Ngingatholi. Wena uyindoda. Hayi. Nengane yangaphandle. Uyindoda. Hayi. Uneshow ukuthi ingane yakhe leyo. Ngoba ngisho Uneshow ukuthi ingane yakho leyo. abona abazukulu ba. Uneshow ukuthi ingane yakho leyo. Nangu umuntu abuya. Wena uchami ultramel wena. Chami ultramel. Ultramel oyichamayo ebhuti. Hayi ngifuna sasa. Chami ultramel akho into engayithatha nawe. Phele kanjalo. Bese lo muntu uzongilethela abantwana. Uyi. Yonke inkinga yinondlunkulu yena yazi. manje uzoyifuna ngicanga ukuthi uzoyithola lento ngamandla akho lento edingayo Cha ngisho ukuthi Awapha amandla. ngizozama nami nje. Awapha amandla. Esinye isinqumo. Oy mama. Awaphi? Hayi phela lo yabona nje lo nyaka lo. Sesikhuluma nje iqiniso wesithathu. Yabona. Phela noma thiwa bekezela oqala bekezela wesibili bekezela wesithathu. Dikoduse ke. Manje kulo nyaka lo akwenze. Take me home. Nami kumele Nami ngibekezelile. Lihleli nibekezelile nami. nami ngikwazile ukuthi ngiyophumela ngaphandle ngayozama omunye. Nami ngivele ngingaphandle ayi. Sengifuna ingane phela manje ngoba manje sengihlulekile. pheze ukuthi awulufuna usizo wena baba Hayi usizo mfethu Akaziboni yini elidinga. Ukuthi mhlawumbe ngiyalidinga nganginikeza nayo kodwa mina ngiyibona inkinga kimi. Kodwa makukhona mawuhlapha unkosikazi nayo ngoba ethi mina nginenkinga. Mawuhlapha Unenkinga noma ayekho umuntu onormal onuka amaphenti abantu. Unuka amaphenti angcolile. Obhodisi. Oh hayi bhuti ngeke. indaba yenkonzo. Hayi angizwa. Ngizwa. Mina ngathi uthi mina inkonzo nje yabafazi angisho kanti. Sengaya nje. Ngizengenzela yena. Hayi ukuthi Wenzela uma mina nami ngelo xesha nguye udinga usizo. ngizozama phela kanjalo kodwa nje angizwa ngisho indaba yenkonzo. Angizwa nje. ngeSunday ke siyahamba Hayi angazi sobona mangekho matasa mangenazi inhlelo. Nivani impendula ayiphendulayo. Abangenazi inhlelo wazi ngayo. Bolile uphendula ukubola. Kwanto ayiphendulayo. Indaba yenkonzo yabafazi amadoda angafuni ukuthenga utshwala. Asonto nangichatela nawe. Hayi suka. ewu siswami uthi uzoya enkonzweni sethemba ukuthi ngeke abe busy yaba uthi makwenzeka Makwenze. ngoba lento mhlawumbe spiritual yabona manje ukhuthana ne yaba fakunankinga mfethu siyabonga yabona Hayi. ukuthi ufike first kodwa ke ngeSunday mase enkonzweni Hayi. Ngasekuphelele manje indaba. khona uyofuna ukukusho mama Ngithele manje. Bengicela bandla ngesonto senkonzweni ngiyacela ukuze uzoba right. Ngicela uphendule kahle. Ngicela bandla ngesonto uye esontweni. Ngiyakuzwa ke mama hayi. Makwenzenga ke so inkonzweni mangenazi inhlelo. Sengifuna ukubuza bhuti kule yesithemba kunankinga ke kodwa ngile ngimele ngiunderstand ukuthi uzomletha umfazi. Mina ngizoya enkonzweni nawe kumele understand ukuthi ngizokulamanisa. Finish. uma ukuthi Uma uzoba- abantwana
ngoba phela ngeke aye enkonzweni angabathola abantwana. Cha, ngithi akabathola abantwana vele uyazazi. Wena inkinga zimbili la. Khona oconstipent abantwana batholakala. Angithi uyabona inkinga. Shothi soyithusi nenkinga. Angithi uyabona inkinga ikuphi ke manje? Kuze izolunga lezi inkinga lezi. Angithi yena uthi ufuna ukulungisa yami, nami ngifuna ukulungisa yami. Yena uzongisa esontweni. Mina ngilande lo engizomlamanisa naye. Avume yena kumele evume ukuthi ngizomlamanisa. Shothi ukhona vele umuntu ojola naye. Dala usumlamanisi ngoba abantwana batholakala. Abatholakala. Ngithi ngithi angikho right. Asambe nithenga esontweni. Ngizoya-ke nesontweni bayivume ukuthi ngimlamanise. Finish and clear. Utheni ukubona ukuthi masiqale enkonzweni? Enkonzweni ke sibone ngoba Wangabona ukuthi masiqale enkonzweni. Ngeke ngikwazi ukuvuma into engingayazi. Wena unilamanisa ngoba ini? Ngoba ndingazala ngithi. Wena ungilamanisa ngoba ngingazala. Ungilamanisa ngoba ngingazala ngithi. Asike siqale uNkulunkulu soze ukuthi kuthiwa ngisesontweni ukuthini? Khosi unuka amaphenti abantu. Wena uzibona unormal wena. Uzibona unormal kodwa ke. Ngale nkinga le vumela lento engishona. Hayibhuti. Futhi ngizokulamanisa wena mina wena ungisesontweni. Anginankinga ngiyakulamanisa. Kulamanisa faka ungandilethela umbolile faka nami bengiqhubeka ndiye ngaphandle. sisi uzoba right yes. Ngiyabonga bhuti. Ukuthi ngifisa nibe grand mina yabo. Hayi soba right. Uma mesevumele isinqumo sami nje ngicela yonke into izohamba kahle. Kodwa uma engayithola ingane. Hayi uyazazi ukuthi akayitholi. Phela unyaka wesithathu lo ngoba ayikho into permanent baba. Hayi soloko uzama nje naye kodwa Yena futhi uNkulunkulu wami. kube option yesibili le. Kumele kube khona plan A no plan B. Ngiyabonga mina. Ngiyabonga. My sister kuzoba right yes. Ngiyakuzwa bhuti wami. Uyamthanda uthamthanda? Ngiyamthanda la muntu bhuti. Ngiyamthanda kakhulu futhi. Njengoba umbona uthi la muntu udinga usizo. Wena manje einganeni kade uzama na ukuthi ithola. Kade ngizama. Awukwazi uzama kodwa ngaphandle. Ukuzama phandle ukuganga ngaphinde ngakuyeka. Ngakuyeka ke ngabuyela ngaphansi ngoba sekugcine nayo into engizobe ngiyayigangela. South Africa zikho inkinga uNkulunkulu angayisombululi bakwethu. Mase sifuna yena kuqala yabona. Sifuna umbuso wakhe kuphela. Singafuni okuhle kuphela kuye. Kuzoba right mfethu sohamba nawe enkonzweni naye umuntu wakho lo yabona uthanaza. Yabo. Hayi relax. Kuzolunga yeso. Nale ndaba kuloko ngixabana yonke le ndaba emaphenti izoqhela. Ngingolaka le muntu akakho awukhona ukuthi ungathi uhleli naye 30 minutes kungaxatshana 30 minutes nje ayipheli. Kuyaliwa uzubona ukuthi umsahlaleleni la. Ayikho into engisayihlaleli. Kuzoba right my sister sokuthandazisa nathi Ngiyabonga. yabona. Nawabukeli bokuthandazisa ngiyazi abanye bayakhuleka. Amen siyanthanda babukeli.